Umama kaKeeya uthi kwahlwa emine ngomhla ka-15 January ku-2024 khathi indodakazi yakhe eneminyaka emine ithunjwa idlala nabangani bayo kulendlu ngumuntu abebehlala naye egcekeni UNonhle Matshebula. Yatholakala kulesi sikhwama esequlekile. I saw her dragging a suitcase. And then she just said, I'm going somewhere. Whereas earlier on she was playing with the kids. She said she was playing hide and seek with them. So when she was dragging this big pink suitcase, I followed her. Umama kaKeeya uthi bese kuphele iminyaka emibili behlala nalona owesifazane. Wasola ukuthi kukhona ukushaya amanzi uma esehamba isigubhukane. I found my daughter lifeless. My daughter was inside that suitcase. I found Keeya there. Umsolwa wabaleka kuze kube manje akaziwa ukuthi ukuphi. Umama kaKeeya ufuna izimpendulo. Sifuna uNonhle atholakale because only she can tell us ukuthi bekazomyenzana uKeeya, bekamusa kuphi. She can tell us who she's been working with. Ucela umphakathi ungazibambeli umthetho ngezandla. Sometimes it happens umuntu makatholwe ngumphakathi that they take things into their own hands. I'm pleading with anyone, mabamthola uNonhle, at least babiza amaphoyisa. Indodakazi yakhe igcine idlulile emhlabeni, ifihlwe ngesonto eledlule. Amaphoyisa aqinisekisile ukuthi izithombe zikaNonhle Matshebula ezisabalale ezinkundleni zokuxhumana ezakhe umsolwa, kodwa-ke athi umazisi wakhe owomgunyathi. Acele noma ngabe ubani onolwazi ngaye aze nganeno. Ezindabeni zethu kumzansi wethu nginguSilindo Kuhle Gumede eSoweto eGauteng.